Sanibonani ke ubungulo Indlovukazi Ngiza nendaba wona uzanani nendlebe. Lona ke umamgobhozi wenu wodumo oniphathela zona zishisa on my YouTube channel. Please don't forget to subscribe, like and comment. Uyabona ke empilweni yami sengizibone zonke izinto ezimbi ezenzeka emhlabeni kodwa ngiyaqala ukuyibona le. Bese nisibona isitori salosisi lo wakakhoza usisi wakhona kuthiwa enene walala neNigeria and makalala neNigeria then waqala waguga umntana umuntu yabona makuthiwa khona izithwalo ezikhona emhlabeni ngiyaqala ukubona esinjeya makuthiwa isithwalo kade ngifunda ama comments kuFacebook abanye bathi enene angazi waphucwa inama electrolytes emzimbeni so which is taking emgugisayo bayachaza kusho ukuthi lo muntu alala naye isithwalo sakhe saphumelela, that is why lo sisi lona esenciphe kangaka nayi video ngicela niyibhekele nini. Ngihlahla Khoza ineminyaka u31 ngihlala eMtuba endaweni yaseDukuduku ekhula village wa3 ngicela usizo ngiqala ukugula ngo2022 isikhumba sami sabedane sashintsha sakanje andikade abantu ngibahamba angisizakali nabaprofethi kade ngibahamba angisizakali akukho engakwenzanga usize ngithule bengicela noma ungakhona ukungisiza lesimo ngibhekene naso ukuthi angisize ngoba noma ngazi ukuthi kahle ngenzakalani ngoba bonke abantu engibahambayo bangitshela izinto ezihlukene. Guys, ngicabanga ukuthi kwenzekelani kena vele wena nje, what do you think enzekile losisi? Abanye bathi enene abantu ba spread propaganda manje ngoba naku sekuzama uqoshwa amakorekwere so sekuthiwa enene amakorekwere abantu abalala namakorekwere but usisi uyasho nje ukuthi enene walala nomuntu wangaphandle ifuna ufake lebuko ke le lalela ngiyasaba ukulala nomfana ngiyasaba kwakulala nayo at this moment because wow vele nje ke Nkosi yami uNkulunkulu akanginika ngiDNA yokuthanda abafana bangaphandle angicwazi guys kodwa zangazanginike nje iDNA yokuthanda ama Nigerians guys. No my friend, angeke nje indlela engiyisaba ngayo. Ukhona omunye usisi womngane wethu wasitshela ukuthi unuka abantu bayamuzwa akalapheki usekuhlulekile wathi I hope niyasikhumbula so story ngasixoxa wathulalwa yilwane ngishehleli wathi akadinga ukuthi azazumeke zubuthongo ilwane zimlala ngishehleli manje mina vele ngisabe kakhulu nje ngoba ngeke guys I hope lo sisathola usizo uthi yamfonela umfana wase Nigeria yazama ukumfonela uyamfuna umfana akatholakala nowhere to be found ke Mtakabawo. Ay elunye uhlobo lesithwalo lo ngiyaqala nami ukubona aqala kaze ngibona into nje yaguga ingane encane eqaleni bengakholelwa bengicabanga ukuthi mina uyisala kwazi nje hayi cha kusho ukuthi it's one of those stories nje basigobhozela basenza izilimi ngoba befuna ukuthi enene sibuka istory but ngarealize ukuthi no but because mawuyibuka ithombe zakhe nje uyibona ivideo nje uzibone nesithombe mawuyibuka ithombe zakhe uyabona ngempela uyena from 31 to 80 100 in fact yo basabe nabafana ngalahla Nkosi yami musana ukulahla ngenkomo kangaka yo baba namalashes ayasho ukuthi ufuna ukukhishwa ngingalahli kangaka hayi but ke I hope usisathola usizo. We're not judging her because as far as ama circumstances akhe thina siyalalela ubungelo Indlovukazi umamgobhozi wenu odumo izithola zishisa khona lana. So this is what is trending right now on Facebook.